Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili inkezo mina uveze ngintuthuko akhumalo bathi ilaspo nama-comment mhlawumbe mangabe usemusha like hands uphinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ngabusakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu abalandeli lapha nabasola umculo maskandi ujaiva zimnike ngokuqasheka kuGcwalisa Spring Picnic lapha ngephutha kuzokhumbuleka ukuthi kulomcimbi qashwa ngama-page okanye abantu okuyibona abalandela phindela kakhulu enkundleni yokuxhumana engu-Facebook lapha nabakiphumile ilist enabaculi okumele baqashwe okuyibona abaculi abahamba phambili lapha ngokulandelwa emakhasini yabo ku-Facebook. uJaiva zimnike ulitholile ithuba impela lokuthi naye angene kubantu okuzoba yibona abazoqashwa lapha. noJaiva zimnike unumber 14 ngama-likes 170,000 abantu ebathe bayilandelela impela indaba kaJaiva zimnike base bathola ukuthi impela engathi ikhasi lakhe uJaiva zimnike akaqashwe ngalo liyipokoza okanye liyikhasi ekade lavalwa laphana ke abantu ababasenkundleni zokuxhumana impela badikadika lolu daba basho ukuthi impela kuzomisa kanjani ngoJaiva zimnike noma mhlawumbe kuzomela khishwe kufakwe omunye umculi okuyimoyena mhlawumbe olandela ngemuva engakulandelwa lapha emakhasini ku-Facebook. Khona ipage uJaiva lakhe lapha nokuthiwa ipage likaJaiva zimnike lona linama-followers awu-39 libheke ku-40,000 followers ke laphana kodwa ke na ukhasi akaqashwe ngalo ikhasi angasalisebenzisi okuyikhasi likaJaiva zimnike lina 170,000 wama-followers. mhlawumbe engakuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba uJaiva kayekwe okanye mhlawumbe akakhishwe kubheka omunye umuntu since inzima impela le ndaba ibhekwa lapha enkundleni zokuxhumana ibona abalandeli bomculo kamaskanda. hlala impela ku-comment section sidingide lolu daba ngaza kwethu izona ndaba ezihamba phambili namhlanje esinilethela zona zishisa. ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku-Facebook @Radio Nkezo ZA. niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi nithanda kakhulu.